Alikho lishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ufihlwe ngesizotha we-IFP eMgungundlovu. Zikhala isikanandi izisulu zezikhukhula kanti bakhala ngolwamaphuzu eNewcastle. Izindaba ze-1 KZN TV uzifundela Siyabonga uKaduma nina bezulu eLudumo Sandlwane siyakhuleka. Uchazwe njengeshoshovu undunankulu uThina Sonke Ntombela obephinde abe ngusihlalo weqembu le-IFP ngaphansi kwesifunda iNdlovu District. uNtombela udlule emhlabeni emva kokugula kanti obephinde abe ikhansela ngaphansi kukamasipala uMsunduzi. Inkonzo yakhe beyibanjelwa ke eLandskop eMgungundlovu. Ubekwe endlini yakhe ngesizotha uThina Sonke Ntombela wase eLandskop eMgungundlovu obephinda bundunankulu umkhandlu wenkosi yakwaMpumuza aphinda buhlalo we-IFP kwisifunda iNdlovu District eMgungundlovu kanti futhi uNtombela ubephinda beyikhansela kumasipala uMsunduzi. Umndeni uchaze ngokulahlekelwa kwawo ngokuwa kwalensika ye-IFP. Into ngomfowethu uThina Sonke nokumanje isaqhubeka bonke abakhuluma babeka isithombe sakhe kumanje nongamazi uyamazi lapho behamba khona ubeyilento ayiyona nakuthina ekhaya ubeyinsika le esincika kuyo. Umengameli we-IFP uVelenkosi Nhlabisa uthula inkulumo yosuku emngcwabeni obubanjelwe enkundleni kwamncane eLandskop eMgungundlovu nalephetuse khona kakhulu ubuholi namagalelo kaNtombela. Hlobo uyisebenzele ngokuzinikela indawo yesizwe senkosi nabantu ebebamele emkhandlwini kamasipala. As a councillor, Comrade Ntombela understood that leadership is about making a difference in the lives of ordinary people. Meya kamasipala uMsunduzi uMzithebola utuse kakhulu amagalelo kaNtombela njengekhansela le-IFP ukusebenzisana okuhle kulomkhandlu. Ngaso sonke isikhathi izinto azozisho indlela yokuziphatha ekhombisa ubuholi. Omunye abaholi abahluke kakhulu esike saba nabo emkhandlweni wakithi waseMsunduzi. Abaholi abahlukene beqembu le-IFP kanjalo ne-ANC bebephume ngomningi bawo ukuzovalelisa kundunankulu uNtombela. Izindabeni ze-1 KZN TV bikuThabani Maphumulo eMgungundlovu. Bakhala ngokulaxazwa uhulumeni abakhahlanyezwa yizikhukhula zangonyaka u2022 eThekwini njengoba bethi sebephenduke ondingasithebeni kulandelwa ukutshelwa ukuthi kabekho ohlwini lwasebeya kohlaliswa ebhilidini likahulumeni eMontclair Lodge. Laba bathi sebenxusa ukungenelela kukamongameli wakuleli njengoba kucaca ukuthi bazophelela emgaqweni. Sebephenduke oMantontana Ndishi abayisulu zezikhukhula zangonyaka u2022 abebekhoseliswe ebhilidini lesenkameni edolobha iTheku kulandela ukushiwa ngaphandle kwabo ohlelweni lwasokufudukela kwisakhiwo sikahulumeni eMontclair. Umasipala ngeSaturday na Sunday ufikela wazothutha labantu okuthiwa baya qualify uhamba obafaka eMontclair then thina wasishiya kanje njengoba sisele izolo basende email basendele ulandlord bamtshela ukuthi abantu babakhiphe bonke ebhilidini kodwa bayazi ukuthi thina bakasikiphe ebhilidini basishiye kanje asazi ukuthi mabathi asiphume noma betshela ulandlord ukuthi bakhiphe abahlali bonke ebhilidini bathi asishone asazi sixakekile and awukwazi ukuqhamuka usuzotshela umuntu ngeshort notice ukuthi akaqualify for ukuthola indlu ora long nanenza ama profiling but nani ngakaze nimtshele nani into esixakayo namhlanje mase besho kanje umasipala abazange basitshele kwasekuqaleni ukuthi ifunga qualify noma ifuna lezi inkinga angeke ukwazi ukuthola indlu. Kuqhume isililo ngesikhathi iziko lezindaba lihambele laba behlala khona njengoba ke abanye bebematasa bekhipha imithwalo njengoba sekuqale uhlelo lokufudukiswa kwabo bakhala ngemikomo asebebekele yona umasipala efaka phakathi ke ukuthi onendlu yomxhaso emakhaya ohola imali engaphezulu nakwezinkulungwane ezintathu nokunye kangeke bahlomule. Sifuna ukuthi umhlaba wazi nalabo benikela ngemali zabo benikelela abantu bama flood victims bazi namhlanje ukuthi asikho happy sisemnyango nempahla bayasikhipa nolandlord phela kazi bamtshela ukuthi iETA ivaliwe izolo sizophuma sihlala eminyango ngaphandle kwebhilidi
silindene umasipala ukuthi njengoba wasusa wasiletha la ngama-truck uthini ngathi ngoba phela uyena umasipala okumele asithuthe thina isikhathi esayina ama-permit basitshela ukuthi ngoba sifakwa kwi-shelter uzokhipha kwi-shelter usiyofakwa endlini azange sitshela ukuthi kunabantu ekugcineni abazokhishwa bahlalise emgwaqeni. Sicela yena ku-president ezozositshela ukuthi kathi-ke uma sasinikelelwe imali ukuthi sisize sabantu beyikhukhula namhlanje mase kuthiwa siphumela ngaphandle bathi asithini siney'ngane la ziyafunda ba-traumatize iy'ngane zethu kubuhlungu ziyasikhalela ngoba bayakwazi ukudonethela abantu bangaphandle babagudukise babanike amabhasi ukuthi abahambe baye emakhaya but thina zama-South African citizens sihleli la. Uthi umbuzo wami ku-President Ramaphosa ngoba namhlanje ethi asiphumela umuntu umsiza kanye thina sivota kanye. Iziko lezindaba libike kabanzi ngalezi zakhamizi phambilini nalapho-ke zazikhala ngenhlalo ezayihlala ngaphansi kwayo kubikwa ukuthi ingaphezulu kweshumi imindeni esele dengwane. Okubuhlungu okungiphatha kabi kunabantu la engibashiyayo ebengisebenza nabo kumasipala ngigudla iminyaka besigijimisa left and right namhlanje bayasala lana izinto bazoziveza ngo last minute. Ngibhlungu kakhulu ngoba ngazi mhlambe lapha ngizogcina sengiphelele eThekwini nabantwana bami ngenxa yetoho mina elingiholelayo engingekho permanent. Ukhulumela umnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni uthi kujutshwe inhloko yomnyango ukuba iphenye. Next mbili njengenhloko yomnyango uzobe seyalicubungula lolu daba ukubheka ukuthi ngabe bangaki okutholakala ukuthi nabo batholakala be sohlwini lwalabo abake bayithola izindlu edlule kanye kukhona nabanye futhi abake bathola ama-site ugomo kahulumeni uyayithi awukwazi ukuthola indlu kabili awukwazi ukuthola isite kabili ngoba kusuke kukhona abanye abasuke belindile ilokho ke ungqongqoshe athe fanele kuphenywe. Izindabeni zeKZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Kwehlukene imbono ngohlelo lwamaphuzu i-point system kubashayeli eNewcastle. Lokhu kuza emva kwembiko eveza ukuba kusuka ngomhla ka-1 kwephezulu kuqale uhlelo olubizwa nge-AARTO oluzobekela uqinisekisa ezokuphepha emgaqweni nokuyilapho abenza okubi bezothola isijeziso esinzima okubalwa kukho ukuphucwa kwezincwadi zokushayela. Abashayeli bamatekisi bathi lokhu kuzobe kungukuphuca abanye babashayeli igunya lokuba ke bebeke isinkwa etafuleni. Njengoba kuzoqala lento esebenza ngama-point ngizoqala ngicela ukuveza iside elihle. Ngiyacabanga ukuthi izosiza ekuthenini sikhona ukuthi sigweme ingozi ngoba ama-driving wethu kwesinye isikhathi sinokuphuthumisa abantu emsebenzini utholakala usushaya irobhothi utholakala usuwenza ama-reckless driving. Ngiyacabanga ukuthi lapho sithola khona kakhulu amathikithi. So lapho ngiyacabanga ukuthi ekugwemeni lezo zinto lezo ingozi zizothi ukusinciphela imoto ezilimazanayo emgaqweni zizothi ukuphela bese kulokhu okucabanga ukuthi kuzosiphatha kabi singo-drive ukudatshulelwa ilicense angicabanga ukuthi into enhle kumshayeli njengoba singo-driver umholo wethu semgaqweni once ngadatshulela ilicense kusho ukuthi mina lapha ngeke ngisakhona ukuthi ngihole imndeni ayisondleki kanjalo. So ngiyacabanga ukuthi kufanele abaka Department of Transport bebheke ngazo zonke indlela. Omunye umuntu mangabe ezoyenza ilicense usuke sebenze kanzima imali engayitholanga kalula. So ukuhlala kwakhe ekhaya ukulimala kwemndeni ukungondleki kwabantwana. So njengoba sisembonini asiphume emakhaya afanayo. Abanye bethu bala ngokuzosebenza ngokwenhloso abanye bazochithela isizungu no experience ukuthi itaxi kanjani. So bengicela nje ku department ukuthi leyo bebheke ngazo zonke indlela ukuthi izosebenzela wonke umuntu esisebenza naye. Mina ngovolo wami kulendaba ye-point system ngicabanga ukuthi okay ngaba indlela right ukuthi ugovernment anciphise izinga le-reckless driving ngo-drive yabo but at least masingaphinde sicabangele labo driver laba abadriver ama-public transport njengathi taxi drivers udriver bamabhasi nani yeah laba bama-truck it's not public transport but it's logistics yabo. If kungaba nokucabangelana ukuthi thina as odriver bama-public transport specifically akukho lula ukuthi uthi driver public transport and always be on time. One.
because two udila ngabantu and uzothi unabantu, but some of them are not on time. So eventually you have to be speeding up uzokwazi ukukhafa isikhathi sakho. And there's more complaints about the fact ukuthi okay, akekho ngazi ukuthi passengers noma ngathi public transport, they always have to complain. So ngiyacabanga ukuthi the point system can work, but it can also not work because mayisebenza icindezela mostly udriver bama public transport yabo, because akekho udriver private car uzothi I'm being reckless because naku ngijaha isikhathi ukuthi uhambisa abantu emsebenzini. No, usuke late, my late vele nayo uyayibona uyedwa, it's a single person, but my masikhuluma nama public transport we're talking about a dozen of people, you understand, and kungenzeka ukuthi leyo dozen yabantu uthothi kuleyo dozen uyedwa umuntu late noma ba late bonke due to one person. So eventually it can work, ngiyavuma. Ngisho ukuthi 50-50 but at least mangaba nalezi zinto ezilungiswayo ukuthi not wonke umuntu one-PDP nje to be specific, because udila nge-public, yabo. So mhlambe makungaba lenient towards that point, yeah, mhlambe ngavuma. Angeke thina sithini, thina especially thina esihamba ngamakhumbi izosilimaza thina. Ukusilimaza kwethu thina izosilimaza engangokuthi lokhu uhulumeni athi yena uzama ukuqeda ubupha kuzoba more. Lokhu uhulumeni athi uzama ukuqeda icrime izoba more. Ngoba makuzoze kufike la ekutheni kudatshulwe ilicense. One ilicense njengoba sila senzeliwe ama license. Asize sahamba saphanta sacela emakhaya sawathola ama license sabuya sazongena emateksini. Eteksini size ngoba sifuna ukuthi sisizakale sikwazi ukuphilisa imindeni yethu. Asizile ngoba sizochoma njengoba sisemateksini nje. Manje mina ngiyakuphikisa ekutheni kuthiwa kuzofika isikhathi sokuthiwa ilicense. License kimi ifana njengesinkwa engiphila ngaso. Makuzofika isikhathi sokuthi iyadatshulwa ngoba ngeke ngisaba nayo iplan. Futhi iplan engizoba nayo ubugebengu le uhulumeni against yona. Ingakho ngithi mina uhulumeni akenza iplan uma uhulumeni wabantu. Akangabi nobulwane. Ubulwane lobo mawuzothatha isinto engiphila ngaso uthi wena singiyasiqeda. Asali uburong bukhona. Especially umuntu wekhumbi ngeke umfanisa nomuntu weprivate. Umuntu wekhumba always enamaphutha. Isizathu isiphi? Imali. Pressure ikhona ku drive. From the start mayithatha imoto ejardini lomnumzana usuke sene pressure yokuthi kufuneka ntambama imali ibuye imoto yabathi keziwe ibuye iphele imali yomlungu akwazi ukuthi ondle ingane zakhe. Manje uma uzongifaka kule nginalayo pressure yemali bese uthi uzo expect ukuthi ngizo driver 100%, ayi kukancane thina sihamba kwamakhumbi. Ingakho ngithi thina sihamba kwamakhumbi uhulumeni akabe nohlelo lwethu. Asisho ukuthi abantu abaphuze be drive, asisho ukuthi abantu ababe no driver okurong, but ake sikubhekelele ekutheni ikhumbi isebenza kanjani. Ake singene eqala nje emasokisini ukuthi ikhumbi isebenza kanjani. Ukuze umuntu wekhumba asurvive kumele enzeni. Kunezinto eziningi thina esike siriske ngazo. Siyazi ukuthi siya risk, but ngesimo sokuthi kufanele egcineni ikhumbi ifike ishekisa intambama. Manje ilezo zinto thina esikhala ngazo ukuthi license ayingadatshuli license. Mfine udrive. Akube nendlela. Ake sihlabene nali ke futhi sihlangabeze nezinye futhi masibuya izindaba. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele mekuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela nazo izihloko zamba phambili namhlanje. Ufihlwe ngesizotha we-IFP eMgungundlovu. Zikhala isikanandi izisulu zezikhukhula kanti bakhala ngolwamaphuzu eNewcastle. Amalungu omphakathi waseManguzi ngaphansi kwesizwe sakaTembe athakhathazekile ngendlela inkosi yabo ebaphethe ngayo. Laba bathi izinduna zenkosi zibakhokhisa izinhlawulo ngokuqhuba amabhizinisi emhlabeni wabo. Omunye wamalungu omphakathi akhononda ngalokhu uJabu Mthembu uthi wakhokhiswa induna yendawo imali engango-2,000 wamarandi ngokuqhuba ibhizinisi lokutshala izihlahla emhlabeni wakubo. Umphathi waseManguzi uthi awuhlalisekile ngendlela efanele ngenxa yokungaphathwa kahle inkosi ongaphansi kwayo inkosi Mabhudu Tembe usola inkosi ngokubakhokhisa izincephezelo emhlabeni wabo.
Angeke sisho sithi mhlambe uyasidayisa noma usilahlile. Kube nje nokungabi nekuxhumana, i-communication ibe poor ngoba sibone sesila enkantolo ukuthi akezufika, kodwa noma kunjalo ube esethumela incwadi ephuthumayo esechaza izathu ukuthi ke sisazozilandela ngoba njengamalungu omphakathi sinelungelo lokuthi simeleleke enkantolo, nenkantolo ikushilo lokho ukuthi lelo lungelo laka wonke umuntu unelungelo lokumeleleka enkantolo. Lokhu kulandela njengoba uhamba inkantolo ufuna ubulungiswa ngalokho ke osola ke inkosi ngakho nomkhandlo wayo. Utheke emveni kwalokho ke basebekhalaza ngobukhosi, basebethi kunezimali abahlawuliswa zona ezinganasidingo salutho. Sabuza ukuthi kwenzeka kuphi lokho ke, abazange bephumele kobala abathi bazoletha ama receipt ukuze sikwazi ukuthi sibone lapho ke. Saba nemhlangano ke eminingi ngakolunye uhlangothi kwasongena ke ezinye izinto ezokudelelana nokwehlisa isithunzi sabaphathi begodi egodini ubaba abantu abavukela umbuso kwavala namahhovisi ala ekhaya befisa nje ukuba uNdlovu akayiphikiswa entweni okumele abahlala phansi etafuleni sivumelana ngazo. Kubonakala ukuthi engathi kukhona udlobulundela noma udlobolendela kulolu daba lolu. Lokho kwenza ukuthi ke ngase ngithi cha koba kuhle ke mhlambe umuntu efaka interim protection order yokuthi umuntu osephula umthetho ezongena endaweni angangeni kuyona nangagunyaziwe kuyona akaqheleke ebukhosini. Yilokho kwenza ukuthi ke sibe nosuku lokuqala enkantolo olwaphostponela usuku lwesibili njengoba namhlanje luphostponelwe umhla ka7. Ezindabeni ze1 KZN TV kube inkosi enhle Mthembu eManguzi. Abahlali bakuward 11 eCingci kwaMbonambe enyakatho eKwaZulu Natal bathi abasazi bakhale kubani ngokuntula kwamanzi kule ndawo emva kokuba bevuke engasekho amathangi amane amanzi akwakuhloswe ngawo ke ukuhlinzeka amanzi kulomphakathi. Amalunga lomphakathi athi kawazi noma lamathangi athathwa yikhansela noma umasipala waseMfolozi okanye umasipala wesifunda saseKingcetshwayo. Inzima impilo kubantu baseCingci kwaMbonambe ngaphansi komasipala uMfolozi njengoba sekuyohlangana inyanga bengenawo amanzi ezindlini. Amathanki ebekhona la ngicanthe esewonke if I'm not mistaken ebe5 ukulekelela umphakathi wakule ndawo ukuze becoshe amanzi noma becoshe ithuba lokuthola amanzi ayinqalasizinda ke ngoba ngeke uphile ngaphandle kwamanzi. Amathanki afakwa umasipala waseKingcetshwayo ukuzolekelela abantu bakule ndawo. Kusalungiswa amapayipi ngoba akhona amapayipi ala phansi emhlabathini ne reservoir kwakusalungiswa ke i-reservoir. Izakhamuzi zale ndawo zisola ukhansela wewadi ngokubaphuca amathangi amanzi ebekade engusizo kule ndawo. Ukhansela uyena mhlambe mina nami ngiqobo nga encourage ukuthi kwenzakaleni ngamathangi wathi ke amathangi abantu bakule ndawo sebenawo amanzi aseyaphuma empompeni uwathathile kuyocinga kwenye indawo la okungekho khona amanzi. Kodwa ke okwangilimaza kakhulu ukuthi amanzi awakaphumi mhlawumbe aphuma iviki elilodwa noma amaviki amabili aphela. Last month futhi ngoMay ngoMay aphumile mhlawumbe iviki elilodwa emva kwalapha nqamuka until today awekho amanzi kule ndawo. Kanti ikhansela la kuward 11 lithi kubalekile ukuba abantu bafunde ukuzwelana nabanye abantu abangenawo amanzi kule ndawo. Umuntu uzamile ukuthi yizi inkinga zikhona zinjalo akaphume phela ahamba yocela usizo ngaphandle. Uma ungena nje noma off rampa usungena emakhaya uzobona kune hotel elikhulu lapha elaluthwayo bekuyi Protea Hotel before linabantu abashake abalithengile. Umuntu ohambile ke wohlala nabo saxoxa sacela ukuthi bangenelele enkingeni yamanzi la eCingci nangampela abaphikanga abavuma banikela ngemali engango 600,000 okuyiyona ke
okusetshenzwa ngayo ngalezansi njengoba sengathi liyabuya uzinzo lwamanzi ngibe sengithi ke ngibona isidingo sokuthi amathanki awathathwe ke sakhuluma nezinduna ngawathatha ke amathanki sengiwasa kulezi indawo engakabi nawo amapayipi ukuze imoto phela zibe yithutha ziyosevisa labo bantu abangenawo amapayipi ngaleso sikhathi ngolamatanki ayisixazululo sesikhashana uma manje sefika asisekho isidingo sokuthi ithanki ke liqhubeke liye kulo ndawo isifo ke sodwa engisabhekane naso ukuthi leyo ndawo makade kuthela imoto yamanzi sithi mase silithatha ithanki ubone ukuthi abanye banakho lokho okukhala ngesizathu sokuthi baqhathanisa lamanzi lawa ompompi baqhathanisa futhi namanzi evatirikani bese befuna ngathi iwater tank ingathi thela namanzi ompompi ebephuma khona la lokho ke ngikubona ngathi akukho fair liqhubelathi kuningi abaphezukwako abahlose ngako ukulungisa inkinga yokwentula kwamanzi kule ndawo njengoba kade ngikhuluma ke ngithi khona somabhizinisi esaxoxa nabo ngokuthi bangenelele uhulumeni uzosifica ngendlela kunomlungu nje la obizwa ngoFanny Eden owumuntu oyithina thina siuyena umphakathi osicinca uyena yena oyithina emva kwakho nje sinendawo la khona ngeviki elizayo siyoqala ukulungiselela uthe ucela ukunikela kwi-community yasecinci ngereservoir ezophakela ingxenye yeNewland enenkinga khona indawo enenkinga yamanzi nakhona enojojo tanks okwamanje sathelwa zimoto sizophusha ke ukuthi amanzi afike ompompi uma sefika nakhona sobe sesiyawamuva phela amathanki siwase kwenye indawo ngoba amathanki sikhumbula amathanki ayisixazululo sesikhashana uma manje sefika asisekho isidingo sokuthi ithanki ke liqhubeke liye kulo ndawo Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisecinci Impi yokulwa nokuthi intsha ecwile kwizidakamizwa inganqotshwa ngezemidlalo lokhu ke kushiwo ikhansela la ku Ward 3 kumasipala waseMfolozi bawinile emhlongo ngesikhathi iqhubeka imidlalo yokuqoqa intsha ingabe uvanzi ebisemzingazi ngase Richards Bay enyakatho yeKwaZulu Natal Njengoba bekubungazwa inyanga yabantu abasha oyiPR Councilor la ku Ward 3 ngaphansi komasipala uMfolozi uthi bahlele imidlalo ekuhloswe ngayo ukuqhakambisa iqhaza labantu abasha emphakathini I-tournament esinayo namhlanje igama layo ikusasa labasha ngize mfike embonweni ukuthi ngithi asihlangane namhlanje kuze kube nalolu suku ukuthi ngihlezi ngumama othandayo ukuhlanganisa abantwana indawo esihlala kuyo inabatwana abaningi iningi laba basebenzi kodwa batholakala ukuthi uma baqoqa ngesport ibhola ilona elihamba kakhulu phambili abalithandayo ngokuhlukana kabo abesifazane nabesilisa bayimkhakha mbili khona la ebholeni lenyawo kodwa ngoba abantwana bayalithanda ibhola mungabuka abantu abala bayizinkumbi ngendlela emangalisayo amagame ethu aqala ngo8 mubuka namanje akasebemuke abanye abantwana bangaze bethole ngisho amanzi okuphuza baphume ekhaya bengaze becoshe lutho luya ngasethunjini kodwa babekezele ngoba into abayithanda le sport kuphela abanakiwe njengomhleli wale midlalo ikhansela la kule ndawo lithi mihle imikomelo ezotholwa abantu abasha mekuphela imidlalo ngoba nami ngizamile nje engikwenzayo iqembe langithumayo imfundiso kaMama uZanele kaMagwaza Msibu ukuthi ukuze uphakame efuna udume endaweni ohlala kuyo owaziwa kuyo ngabantu bangakini ubuyisele emphakathini nami ngithenga lokhu engiye nguthole ukuthi mhlawumbe ngithenga impuphu ezingane kodwa angibuyisele entsheni engizalayo yendawo ukuthi ngikwazi ukuthola amajezi namabhola nabo bezizwe bejabule sihlanganyele ndawonye osukwini la namhlanje ama team ajoinile kwabesilisa u16 teams kwabesifazane awu6 unumber 1 uzothola wabafana unumber 1 wabafana uzothola u6000 imali ucash bese kuba ijezi bese kuthi unumber 1 wethu wamantombazana uzothola u3000 ngoba ama-team abo awu6 kuphela bese thola futhi ijezi kanti abantu abasha bakule ndawo baluthokozele kakhulu lolu hlelo hayi sizwe sijabulile izosiza ngokuthi
singangeni edamizweni and sikwazi ukugqugquzela abanye abantu ngemidlalo esidlalayo ukuze bebone ukuthi kahlahle uma udlala ibhola kakhulukazi awugxili edamizweni. Hayi ibhola likhethelekile nje. Ifulazi nje noma uba ngadlala kodwa kusilela abafana kuphela. Ngoba nabafana bayayidlala i-netball nabo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngisemzingazi. Ake siphinde futhi sihlabena nale lenye ikevu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele mekuthi usanda kubukela izindaba zethu nazo izihloko zamaphambili namhlanje. Ufihlwe ngesizotha we-IFP eMgungundlovu. Zikhala isikanandi izisulu zezikhukhula kanti bakhala ngolwamaphuzu eNewcastle. Kuleli qophelo ke singena sijule ngosini ezomnotho. Izimakethe zivale irandi lakuleli liyo 16 rand 19 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe 21 rand 66 cent maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe 18 rand 56 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $4,166 46 cents i-ounce kuthi oil ongahluziwe ube $71.80 umbhongolo. Ake singene sijule kwezemidlalo. Iqembu leKaizer Chiefs selimfisele ukuhle kodwa obe ngumgadli waleli qembu uTashreeq Morris njengoba ke seyehlukene inhloko nesixhanti phakathi kwabo. Lo mdlali ke selokhu afika kwiChiefs ngomasingane wonyaka wedlule wakuthola kunzima ukuthola ijezi ngenxa yomncintiswano ophezulu wejezi kubagadli kuleli qembu. Kwenzeka lokhu nje lo mgadli kulindeleke amenyezelwe kungekudala nje kwiqembu laKwaZulu Natal iDurban City. uMorris udlale imidlalo ke eli-18 washaya igoli elilodwa kuphela kwimidlalo yonke aseke wayidlala kuleli qembu laseNaturena. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ziyaguqa bese ziphethe namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngo1 o'clock emini. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile